Ngaliganile mina, ngabuye emendweni wami angisakwazi ukulala nomuntu besilisa, ngilalwa isilwane. Makufike le nyanga kabhuti kufika ngiphupha into engasile ebusuku, ngiphupha engathi ngilala nomuntu besilisa, izisu ziyaphuphuma, angisakwazi ukuthola umntwana. Njengoba ningibona nje ngila ekhaya, abantu besilisa abangidingi, nomendo wami ungiphelele, angisenalutho empilweni ngenxa yale ndlu kaNobhuti engavuli. Ngike ngahamba sengibona ukuthi le nto angathi ba-serious because bese ngishada okwesithathu. Ngahamba ngaya kumuntu wangitshela umuntu ukuthi hhayi, igceke lasekhaya lingcolile kakhulu futhi, and umuntu esingasona abantu bangaphandle, umuntu okhona la egcekeni ekhaya la ngihlala khona. Egcekeni ohlala kulona kunendlu engavulwa, kunabantu abafika abazinyanga. Angibazi babazi inyanga noma bayizinto, kodwa bafika bangene endlini nobhuti akhele lapha endlini ubusuku bonke. Mase beqede lapho, hhayi-ke ngizophupha ngilalwa isilwane, ngiphuphumelwe izisu, impilo yami nje into ongayazi. Hayi, lonto ezikho yabo leso zoziphuphuma manje angizazi. Okay, uzozazi umuntu wesifazane wena, ulontu wena nje manje, ulontu wena. Cha ngeke. So manje uzozazi kanjani into ayishoyo vele? Ngona ngitshele phela. Awukazi uzoyikhuluma kena leyo nto. Ubhuti akafuni umuntu okhuluma naye, umuntu oyikhulumela nefoni. Uma ngakhulumanga nefoni kufika iy'nyanga lezi, anoma iy'nyanga noma kuzothini le nto engena lapha endlini yakhe, kufika iy'nyanga akakhulumi namuntu nje. Uyaziwa nasemphakathini ukuthi akafuni ngisho ukubingelele, umuntu ongangeneki nje. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu azame ukuthwala. Uma uzama ukuthwala ugcina wenza izinto ezihlukumeza umndeni, wenza izinto ezokhathaza ekhaya. Awubukeke namhlanje ngoba sibhalelwe uLondi ukhala ngobhuti wakhe onendlu engavulwa kubo. Okuyinto ke esingayijwayele nento esingazo ukuthi ichaza ukuthini. Okubuhlungu lezi ngane zihlala zombili zashonelwa abazali, kodwa ubhuti uyena okhathaze kakhulu ekhaya. Ubhuti unendlu engavulwa, ubhuti unesikhathi la khona elande inyanga bangene nayo kulendle kuthiwa you understand. So just imagine umuntu wesifazane lo ahlala naye ukusisi wakhe uyahlukumezeka, lento imphatha kabi, akasakwazi ngisho ukwenzana ngenxa yokuthi ke usephila ngokusaba ekhaya kubo. So into esiyifunayo thina nasibhalele kuyona ukuthi siyobhekana nobhuti wakhe, sithola ama questions ukuthi why nendlu ingavulwa, ngoba njalo uma izobuza ngale ndlu noma ezokhuluma ngayo uyamlwisa. Mawulwisa ke umuntu ozalwa naye asazi ukuthi kwenzekala. So ke thina noma ungasulwisa noma ungenzani, kodwa empandulo esuke siyifuna sizoyifuna. Yimina uwe la ngisuke ngisho khona ngithi amala ndala ndela nela sungaqedela idatha lakho akinje danko. Koko sanibona Londeka. Yebo, njani? Hayi siyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Hayi sesihambe safika Nkosi yami. Hey cha ke. Hey Nkosi yami, udaba lakho suluzwile osibhalela. Angazi ke wesilondeka uthi konje ukhona nomnikazi wodaba. Yebo ukhona yena. Ukhona? Yebo. Kodwa bungakazi umxoxelele ukuthi. Hayi cha, ngiyazi ukuthi. Hey ngeke ngasishayike kodwa mawucabanga ngeke kube nakinga. Angazi ukuthi uzokwenza kanjani. Because bengakazi ukuthi. Ulapho endlini ukhona la? Yebo ukhona. Okay. Hey, wenzakala. Umuntu omdala kuhamba kanjani? Yebo, sanibona bobhuti. Yebo mfethu. Hayi ungathuki baba, ungathuki. Igama lami nguMalandela mfethu. Uzakhela. Okay. Hayi no, kahle kahle umuntu osibizile usisi wakho. Mhlawumbe ukuchaza nje kafushane. Mina igama lami nguMalandela. uMalandela kusuka kwi-Inyoni TV. Inyoni TV na-ke uhlelo olusiza abantu ngezinto ezahlukahlukene. So naye usisi wakho usibhalele wathi unenkulumo afisa ukuthi ayikhulume nathi nawe futhi. Kodwa ngicabanga ukuthi ingawe kakhulu yabo, kodwa ngifisa ukuba ezokuthusa kakhulu yabo. Buti,
right. noma mhlawumbe ngicela singizama nosifaka ngaphakathi ngoba indaweni ngibona ngathi iphithiza kakhulu ukuze ningagcini abantu kunze umbheka singahlala khona. Hayi sanibona-ke okwesibili mfowethu. Yeah, cha bafo igama lami nguMalandela njengoba nje sengichazile sisuka kwi-Inyoni TV. So iNyoni TV nayo mfethu iyayisize ekuthenini uma kunodaba olukhona ikwazi ukuthi ingene kulona uma ukuthi udaba bakade mhlawumbe sesihlulile ukuthi izixazululeke. So njengoba ubona kushuthwa usisi wakho osicelile usisilondi ukuthi sifike sizozama ukuthi ukhulumeke lolu daba lwenu yabo ngoba shuthi khona into emkhathazayo mhlawumbe wena ongayazi. Bude la ekhaya sithi nje kwashona uma nobhuti wami nawo wonke umndeni izinto zishintshile akuhlaleki la ekhaya mawuhleli uzizwe usindelwa and wena ulala ebusuku kunabantu abajwayele ukufika nishunqa izinto esingazazi wena ulala emini ebusuku awulali and kunento ongafuni ukuyivula ukuthi inani angazi sobe ngicelile abantu bakaNyoni e.tv bazozama ukuthi bangikhulumele nawe sizama ukuvula lapha endlini sibone ukuthi kundani because hayi ngisho abantu abasafiki ngisho ukufika bezovakasha abathi into la egcekeni abayazi ukuthi nani. Yeah, bafo ungakaphenduli usisi uchazile kuthiwa kunomuntu onokufika la oyinyanga ebusuku ngabo around 7 eshunqa sezinto kule ndlu usondeza uthuka iveza camera kule ndlu kuthiwa le ndlu wena uyivule le ndlu ayivulwa mase soyivalele nalo muntu nishunqisa izinto la kuze kusekuseni and usisi wakho ukhala ngokuthi lonto awukazi uzumchazele ngayo noma ngabe uyabethela ukwazi mfethu ungawumchazela umuntu ohlala naye since sensele nobabili ukuthi lo muntu ofika la oyinyanga shisa izinto kuze kusekuseni and wena le ndla ufune ivule usisi uyena ocleanayo yena wenza yonke into egcekeni akakwazi kodwa wena wathi nje lutho anganilinga sondela and le ndlu phambi komnyango mawuthi uyabuka mawuphuma la na umnyango wakho yabo so ichaza ukuthini lo kodwa-ke udadewethu yena kanti uhlulwe yini ukuthi aze kumele njengomfowabo sikhulume ngalo lolu daba lolu nokuthi angilethele lawo kanti lawo makhamera. Cha wena awakuthiwa ukazi uzofuna vele ukukhuluma naye awukazi uzuzame lo Hayi kade ngangimzama ubhuti akaniki nje isikhathi sokuthi ngize ngikhulume naye. Udaba lolana bona abantu bala ekhaya abadala. Why ungafuni singene kuyona pho uma kuthi nabantu abadala into ufuna ungene wena kuphela nalo muntu ojwayele ukufika around 7 nishise lapha ebusuku bonke. Kunezinto ezibalulekile eziyini thina siwumndeni ongafuni sizazi. Uzozazi ngicela ukuzazi ingakho ngibizile abantu bakhe mana weba uyathwala lolo daba bakho lunzima cela ukuxoxa nodadewethu. Cha ngiphendule nje usisi wakho uthi ayikho into angayizama ukukhulumisana nawe so nathi njengoba size la mhlawumbe singena into zala ekhaya kodwa mina angeke uhlale nomuntu kuze kuphela unyaka kunendlu othaka angayingeni wasiphathi lo muntu wentombazana 2 usisi uyasala yedwa kulela ekhaya so akwazi ke wena ukuthi ungathi kunendlu engenwa inyanga yakho kuphela yini kanti lo yenzayo wena mawusuka umuntu odinga ukuthi uyenyangeni waye ungasuku la uhamba uyekho kuba uyona eza la ngoba phela umuntu mayeza la kufanele sazi abantu abasegcikeni ukuthi kwenzakalani yabo usisi akufanele egcine baneyinkinga azogcina hlangabezana nazo ngenxa yakho wedwa because abazala nisenabo yabo mhlawumbe wena osubona ukuthi ngoba abala ekhaya kanjalo yabo so usisi naye njengoba umuntu wesifazane yedwa uyafisa ukuba nempendulo nokuchazeleka ngalento eyenzekayo. Udadewethu uyagagamela udadewethu ayikho into etheni ngale nto la inyanga isuke ize kumina sizoxoxa nje njengamadoda. Manixoxa nje amadoda yini khona nixoxela endlini ongafuna nangene kuyona kube nento ezishiswayo khona futhi phakathi
Izinto lezi esuke yishiswa lapha zisuke zishiselwa khona ukuthi nami ngiyazama bafo ukulungisa impilo ukuthi izinto zihambe kahle. Ya, usuyakhuluma-ke uzama ukulungisa impilo. Ilungiswa kanjani impilo? Yabo nje la ekhaya asisebenzi bafo, yabo nje nathi sidonsa kanzima. Zibale wena, ngifuna ubale nomunye umuntu. Uma ukhuluma zokhulumela wena. Vele mina ngisebenzi mina. Awusebenzi. So yiphi indlela ofuna ukuphanda ngayo ukuze ushintshe indlela yakho ukuthi ube right? Indlela bafo zokuzama impilo la emnyama. Okay, into esikhuluma ngayo yale nyanga efikayo. So wena into oyichazayo uchaza ukuthi le nyanga mayifika la iyona ndlela ofuna ukuhlanganisa ngayo noma ufuna ukushintsha impilo yakho ngayo. Yenye bafo yendlela leyo ngizama ngayo. Isebenza kanjani? Bafo kunzima ukuthi ngakuchazela. Kodwa yena uyafika senze nje izinto sisithobe sikhulume nabantu abadala abangasekho bala ekhaya. Khona bezosikhanyisela nabo. Ukhuluma kanjani nomuntu angaphandle nithi ngihlasa into zabantu abadala ekubeni mina ngumndeni nami uyazi ukuthi la ekhaya akasekho umuntu ophilayo. Yimina nawe kuphela pho kwenziwa yini ukuthi ubize umuntu angaphandle elungisa indaba zabantu abadala endlini engavumelekile mina ukuthi ngingene kuyona ngilunga lomndeni. Hayi ukuthi awuvulekile dadewethu. Kanjani but because ujwayele ukuthi ngingangeni kule leli hlezi ikhiwe ivula wena kuphela ngokuyaba. Mina umdala la ekhaya. Ungakwazi ukusivulela thina? Hayi but ngeke ngoba ngisho izinto ezilapha kuleyanto kuhlangane nabantu bala ekhaya abadala. Yini ongifuna ukusivulela? If ihlangene nabantu abadala ingekho into ewubonakala. Okay, ake ngizibeke eceleni ke mina ngoba wakadla mina ngesinye isibongo. Usisi wakho manje ungawuthatha nokho uvule ningene naye. Ya singawuthatha kodwa ningekho nina. Singekho thina. Akuna lonto ayona into eyinkinga thina singaphuma simele laphandle noma sibuyele emotweni bese usisi wakho uyamvulela abuye azosireportela ukuthi hayi ubhuti usevulile sekubonile ukuthi endlini kukhona inani naye. Ilokho okubrongo ngilokho ngoba report naye akuvumelekile lo. Izinto ezilapha zibaluleke kakhulu. Kanti indlela lapha endlini engakabhuti. Uzokwazi nawe lina. Okay, baf, usisi la into akhala ngayo. Thina ngaba sikho la. Yabo, siningi nathi izinto esizenzayo. Engicanga ukuthi ezinye ezingaphezulu kwalento esikhuluma ngayo njengamanje la. Kodwa bafo awukwazi ukuthi usisi wakho uba nomdala sisi. Uba nomdala. So shuthi awukwazi ukuthi ingane yakwenu incane kuwena nihlala noba yi2 kube khona izinto ezifihlelayo ngeyinkinga. Yabo le nto ronke kanjani? Hayi wrong dadewethu kodwa phela nami ngiyazama njengobhuti omdala. Imana bafo yabo usisi njengamanje umuntu ohlala ngokusaba. Umuntu ohlala ngokusaba nami ngeke ngingahlali ngokusaba uthi wamfethu ekhaya kunendle engavula. Ngeke even mina ngeke ngahlali ngokusaba kulo muzi especially intombazana. 2 uyachazela ukuthi wena ukubuye uhambe mhlawumbe isikhathi izinsuku yabo so esele yedwa la yedwa and uthi ukuthi kuba njani umudlule eduze kwalendlu. Hayi bo mandlula kule kunezinto ezikhalayo awuziboni ngizama ukulunguza ewindini kwakhetha lakhona aliveli limnyama iveza into engaphakathi but uyayizwa into ephakathi ishaye ukuthi yini awuyazi. Dadewethu manje ufuna ukuthini ke dadewethu? Usakhele njengoba ngishilo nje ngathi ngize ngadecide ukuthi ngiyobiza abantu baka Inyoni TV ukuze sizokwazi ukulungisa lento. Okay, mina bafinte engiyibuzayo. Uzama ukuthwala namanje ngisawubuza. Uzama ukuthwala noma uyathwala noma uthwele. Unzima Okay, le process yakho isiphetho sayo siyini? Uyathwala. Awuthwali futhi. Kodwa ke ngiyazama ukuthi nami impilo yami eshintshe nami ngibe. Okay, weba. Uthe uma ngifika la ufika wathi awusebenzi. Lo muntu ofikayo la uyamkhokhela imali. Yini ongade mfethu? Wena imali oyihlanganisayo uyihlanganisela ukuthi wenze into yomkhuba egcekeni lakini. Hayi ukuthi uhlanganisa imali ngoba ukuthi ufuna ukwenza izinto right ezokuyisa phambili. Bona ngibhekile ngakho lokho kwaye lokho kuzongisa phambili.
ngithe abakho abantu abadala lekhaya. Asisenabo abantu abadala bayashona nje unyaka nonyaka la ekhaya siyafihla. Ufuna ukuthini dadewethu? Hayi mina Buzakhele bengithi nje ngicela usivulele naya indlu. Sinabo abantu bakwa-Inyoni TV ngingaze ngiye ngiyedwa. Ngiyasaba mina ukuya kusondela lapho. Ngeke ngikwazi ukuyivula yani. Ngoba Buzakhele wangayivula indlu. So yivule masesinayo. Kanjani mina sengize hayi Buzakhele. Uthathi Musi kwenze into ibenzima vula naya indlu kuphela. uthathi inkinga zala ekhaya uhamba uyitshela lawa abantu bonke ke manje. Ayikho nami into ebenzenza benzama nawe ngiyakusiza le nto engenzayo. Ngizama ukukusiza nami ngizama ukuyisiza cause akuhlaleki la ekhaya. Yabo wena ebusuku umuntu eyokuhambela izinto zakho ehamba engazazi ukuthi ungayizwa into eyenzeka lapha noma wena uzizwa isiwa mina phela. Mina ngiyahlala la ekhaya. Buzakhele cela usivulela nansi indlu. Uzovulela dadewethu. Hayi ukuthi cela usivulele. Uzubana nalabo abanye abantu. Kodwa ngathi phethe imphazamisile lento le. Abantu lezinto zenzayo ngisakutholi kahle. Noma right. Right, bro. Right shosho. Right. Into engiyenza kuyandlula ngiyayazi. Ngiyazi ukuthi ngenzani into eyandlula. Akakaze phazamiseke mhlawumbe akaze. Akakaza phazamiseke uBuzakhele. Yile ndlu nje. Wena yini ufuna ukuyandlula? Esekhaya indlu Buzakhele ubuye ukhumbule ukuthi mina lawa sinalutho ifala kamama nobaba le. Indlu. Wena mase uzovala indlu kanjani indlu yasekhaya? Indlu yasekhaya. Usho kahle, indlu yasekhaya ayibekho ukudala. Nami ezilunga lomndeni kufanele ngingene phela endlini ngima ngiklina la funa ngiklina angiyazi nokuthi nangiyani la. Akukho lutho lapha dadewethu. Ngicela usivulele Buzakhele. Ngizovula. Nini? Mase ngifuna ukuvula dadewethu. Cha kufanele phela bafisisa isicelo sokuvulisa ngenkani yabo. Usisi wakho mayefuna ukubona unelungelo ukuthi abone ngoba kubuku. So thina njengoba sila sizoba yiso lakhe lesibili ezikhalazo nazo ngawo. Ngoba phela akufanele wona abafwenza into ngoba uthi umfana futhi unamandla uzomoverpower because umuntu wesifazane. Yabo thina ilonto silwisana nayo kakhulu ukuthi njengoba naye seveza ukuhlukumeza ngale ndlela endaweni efanele ngabe ukhululeka kuyona. So kufanele ukuthi uma esithinta sikwazi ukuthi sisheshe sisondele yabo. Ezinye zezinto thina madoda azibadinga abantu besifazane. Angezwa Ezinye izinto thina madoda azibadinga umuntu wesifazane. kodwa phela bafuma wenza izinto zobudoda awukakabi indoda ngosahlala kini. Awuyona indoda. Usahlala kini lutho awuyona. Wena fanele ngabe wakhila umuzi wakho la uzowakha khona. Masewenza yonke ke leyo. Ya mase kuphumelele lezi zinto lezi. Akithi ke sikhuluma ngobudoda la. Shuthi njengoba singakaphumeleli na usala kini awukabi indoda. Ilo ngiyokusho. So kufanele usisinto ayifunayo noma afisa ukuyenza naye na unelungelo lokwenza noma yini ngoba kuNkulunkulu. Futhi ngicabanga ukuthi khona izinto mhlawumbe azenzayo yena ehlukumeza wena ezingaze sidinga ukuthi uzuyolanda abantu banixazulise udaba. Inkinga lawo kuwe owenza izinto ezidinga ukuthi kufike thi. Yabo inkinga ileyo. Mina ngiyibona nje isidingo zosengivalile indlu yasekhaya kanjeyana. Yabona nje. Yandlula ngisebenzela kuyona. Usebenzela kuyona. Ingakho ngibuzile ngathi mina uyinyanga yini. Wathi cha. Yabo. Kodwa inyanga zami ziyafika lapha zivela kuyona nje. Inyanga ziyafika zivela Inyanga zabo. inyanga zakho Hayi lenyanga. ziphumela Zifikela khona lapha. Kunezinto zami ezilapha nje. Kanti lapho Buzakhele yini lo yenza lapha endlini? Ukusisa wena. Ufuna ekhaya leli. Yabo nje. Ibe ikhaya right ifana namanye amakhaya. Kanjani mina ungangitshela ukuthi yini le ezusisiza? Ukwenza wedwa kwenziwa yini ukuthi uwenze wedwa mina ngingazi besihlala soyi2 egcekeni. And Buzakhele la egcekeni akuphumeki mase kushona ilanga. Nawe uyakwazi lokho. Usuyapho lapho shona. Yahamba ngesitolo ngiyothenga airtime ngiyasaba ngathi khona into ezingilandelayo ngemuva. Hayi ngicabanga yakho le nto. Buzakhele uyakwazi ukusivulela naye indlu. Ngizovulela dadewethu. Ngikuvulele ngizovulela wena. Masasele nawe la bengekho abantu labo beTV ufike nawo.
angisazi-ke manje ukuthi ngenzenjani. Ikuthi bafo nawe sesilondi thina asinakika nokuqoqa umuntu ngento kodwa ngoba into yakini and uveze ukuthi into angazi uthe indlu yempepho nishisa kuyona ini impepho, so nathi kuyasisinda ukuthi singamphoqa ukuthi akuvule la. Kodwa into ebengiyifisa ukuthi lento osisakhala ngayo ukuthi swakho uyenze, mhlambe noma usungayenza singayivezile emakhamera, kodwa bengifisa ukuhamba lami ngibone ukuthi khona into okwazi ukuyenza akhala ngayo ukuthi wena uyenze ukuze wena uziprove ukuthi lento esho usiswakho akusiyona if ukuthi uyaqinisekisa lokho, yabo. So nathi ngeke siziveze into zakho zomsamo nani sithi sivule nathi imsamo ikhona emakithi siyayihlonipha kakhulu, kodwa ngeke ngiyivule lana. bavongizwe mina ngisho ukuthi sizothatha amakhamera nabafowethu laba esokuvulisa indlu ngengane. Into eseyifuna ukuthi kuvulela ingane indlu noma sangakuveza lokho emakhamereni, yilokho ngikusho. Ngizoyivulele ngane mase kufike kumina ukuthi ngiyivulele ngane. Okay bafabona into esoyibangileyo mina ngisho wena ngithi mina wena nizofana uvule indlu angeke siveze emakhamereni, uzovula indlu wena ingane bese iyabona lento efuna ukuyibona, yabo. So if wena ukuthi lokho uyagoloza uzokwenza ukuthi sithathe esinye isigaba. Okay angithi ke mina ngithi bafu uzokwenza ukuthi sithathe esinye isigaba esinjengasiphi bafu ziningi igaba esiyithathayo thina masuke sifuna ukulungisa ikhini ngizosivulela bafu ngithe mina sifuna ukungena entweni nomsamo wakini, wena thatha ukhere ngale ndlela ozokuthatha ngayo la uzokuthatha khona, uvulela ingane ibona noma thina singabuyela emotini ezazi akunankinga, uvulela ingane ikhululeke mhlawumbe kufanele indlu ivule usuku lo 55. manje-ke okay dadewethu uzokuvulela leya ndlu mase ubonile-ke ukuthi Ikiklini buzakhele le ndlu ayisaklinwa, angibona nokuthi umshanelo uyawazi because ihlezi ivaliwe and ayilayithwa nanogesi, ihlezi imnyama leya ndlu. Uyiklina ngasiphi isikhathi ngoba uhlezi uyivalile leya ndlu. Emini makhona abantu awuyivuli leya ndlu. Emini ayivulwa ivulwa ebusuku. sonke isikhathi dadewethu Mangikhona kodwa indlu le ihlala ivaliwe. akenzi uyaziklina lezi zinye zonke izinto dadewethu, leyani iklinwa yobuyeke leya. Kusekhaya la kushiwo ukuthi kufanele ngingangeni kuleya. Uwena ofika nalowo mkhuba ukuthi ngingayini. Kusaphila uma ngangena, kuphila ubaba ngangena. Sakhona mina nawe la ndlini angisakwazi ukungena ngapha kuleya ndlu. Imnyama, ayiklineki, ishiyanuka, inezinto nje ezikhalayo ebusuku. Endulana kuyona futhi wena le ndlu engashanelwe emnyama. Enye into bhuti engayichaza. Yeah. La ekhaya ngangiganyile mina, ngabuye emendweni wami angisakwazi ukulala nomuntu wesilisa, ngilalwa isilwane. Makufike le nyanga kabhuti kufika ngiphupha into engasile ebusuku, ngiphupha engathi ngilala nomuntu wesilisa, izisu ziyaphuphuma, angisakwazi ukuthola umntwana njengoba ningibona nje ngila ekhaya. Abantu besilisa abangidingi, nomendo wami ungiphelele, angisenalo ukuthi empilweni ngenxa yale ndlu kaNobhuti engavuli. Imali mhlambe sisi yabona-ke lento inzima kodwa ngifuna ukuyiqinisekisa sisi. Mina into engifisa ukuyi-check-a mhlambe unesiqiniseko esingakanani noma ukuthola kanjani ukuthi mhlambe uchitheka uzisina lento Ngike ngahamba sengibona ukuthi lento angathi ba-serious because bese ngishada okwesithathu. Ngahamba ngaya kumuntu wangitshela umuntu ukuthi hayi igceke lasekhaya lingcolile kakhulu futhi, and umuntu esingasona abantu bangaphandle umuntu okhona la egcekeni ekhaya la ngihlala khona. egcekeni ohlala kulona kunendlu engavulwa, kunabantu abafika abazinyanga. Angibangi babazi inyanga noma bayizinto kodwa bafika bangene endlini nobhuti akhele lapha endlini. Usuku bonke mase beqede lapho hayi ke ngizophupha ngilalwa isilwane, ngiphuphumelwe izisu, impilo yami nje into ongayazi. Lonke ezikho yabona leso zoziphuma manje angizazi. Okay uzozazi kahle umuntu osifazana wena ulonto wena nje manje ulonto wena. Cha ngiyena. So manje uzozazi kanjani into ayishoyo vele? Wena ngitshele phela. Awukwazi uzoyikhuluma kena leyo nto.
ubhuti akafuni umuntu okhuluma naye, umuntu oyikhulumela nefoni, mangakhulumanga nefoni kufika inyanga lezi, anoma inyanga noma zothini lento engena lapha endlini yakhe, kufika inyanga akakhulumi namuntu nje, uyaziwa nasemphakathini ukuthi akafuni ngisho ukubingelela, umuntu ongangeneki nje. Hey, nami ngezami izinkinga wesisi. Yes. Into eyenzeka la ekhaya yenzeka nje. Ngenxa ukuthi isandla sami somuntu omdala. Yes. Isandla somuntu omdala wani? Nami ngazama ukuhlanganisa impilo nami ngenye indlela nje. Yabo. Imali olokhuzana ozakhela uyabona uzobulala ingane. And wena mina into engiyibukayo wena uzolana nosisi wakhe. Alikho iphutha olibonayo, alikho iphutha, ayikho into ofisa ukuyenza yokulungisa lesimo lesi. Sase okay. Kuloko ukuthi usisi wakho njoba umuntu ohleze nenyanga phasi phezulu. Kuloko ukuthi usisi wakho ulalwa uphupha amaphupha ngathi ulalwa umuntu usebuyila amasoka akho ahlukana amshini. Wena njengoba ubhuti wakhe akukuthinti. Bafo amaphupha akhe lawo. Amaphupha akhe Awakhe izinto eziphuphayo wena ngihlangana. Wena bhuti uchaza ukuthi u-right nje la egcekeni, awuzwa lutho wena, kuyahlaleka kuwena. Yabo ngiyaphila manje ngilazi nje ngisekhaya ngikhululekile. uright. Mina angiphuphi nezinto eziphuphayo. Uright kodwa. Ya, ngiright okwamanje ngoba ngiyaphila. Empilweni yonke iphukona kuhamba kahle empilweni yakho. Akuhambi kahle empilweni yami bafo. Akuhambi kahle. Hayi mina ngibona ngathi uzakhela usekho right, because nokukhuluma wedwa umuntu oyikhulumela yedwa nje lapha endlini yakho. Ngize ngisabele kanti uyixoxela wedwa wena. Mina ngibona ngathi nesimo nje so awusekho right nasemqondweni. Ngizwe ngikhuluma nezidala zakithi. Idalo sakini laphi egcekeni Lapha endlini. Uzakhela njani ungafuni ukusivulela kule ndlu singene? Le nto engikuvulele ngiyaqhubeka dadewethu. Wena nje zama ngenye indlela. Uqala nje ilabantu labo abakwi-TV labo ngilethele bona la. Iyona ke lento engingayifuni. Bengeke ngize ngabaletha abantu because mina ngidinga usizo. Mina ngahlekelwe imishado yami, nawe uyakwazi lokho uzakhela. ingane Imizi yami, iy'ngane zami. ukuthi nje Ngiphelele mina futhi la ekhaya. usisi wakho nje ingane aziphili wena lokho nje Awufuni ukuba nabazukulu, awufuni nje ukubona iy'ngane zasisi wakho. ayikho. Hey, kunzima wedadewethu. Yabo nje kunzima. Kodwa yabona bhuti wami nawe uyadinga usizo. Okay kunzima yini enzima. Awukho ukuthi ngayichaza le nto leyo. Kodwa yazibona nawe Okay yini enzima mfethu. Okay awukhulume nami nje njengo out. Kwenzakalani impilo yakho? Kwenzakalani? Yini ekushayayo? Ushawa yini? Kunabantu laba sibuka. Mhlawumbe kuba umuntu ozofisa ukukusiza. Yini ekushayayo? Ningi baba. Impilo enzima. Yabona. Lokhu uzani musukuyenza impilo ibe nzima, impilo ingekho nzima lendlela oyicabangayo. Nathi sinazo inkinga. Yabo zama out sinazo inkinga. Mhlawumbe ngidinga ukukhuluma nosisi wakho kumuntu wesifazane. Khona izinto ongakwazi ukuzikhuluma naye. But awukhulume nami nje njengo out samajini. Yini le enzima? Yini enzima? Yini wena like wena ngathi khona into ecinde yabo sesilondi. Mangumbuka mina ngathi khona into ecindezele kanje ekuthi yabo njoba ngisho nje mina ngifika ukuthi mina isimo sakho sempilo makithi ngiyakulanda nje awukutholi nje awukutholi Yona ikhona baba. Uthi ngazi le nto engayiqala ngake manje ngiyakuchazela. Cha izama ukuyichaza nje izama ukuyichaza. Eish. Kunzima. Ushawa yini? Isimo sempilo. Labantu abafika la abayinyanga bathi khona into ezoshintsha mhlambe njoba ngizama ngoba phela ikhona into enizamayo. Ya lona ithemba likhona bangishiya nalo ithemba noma nje ngingawuboni. La nithembe lokuthi ithemba lani kuzoba njani ethembeni abakushiya nalo. Uzoshintsha wanithemba. Kuzoshintsha ini empilweni ukuthi ngehlala kunje. imali bafu. Uyawubhema ukwayokuhlaza. Angubheme baba. Awubhemi.
lo abantu abadala amakhala mhlambe ngoba umuntu wenyanga khona lokugwaba ubhenywayo ayikho into oyibhemayo ayikho like nje awubhema ayikho into oyibhemayo akabhema angikaze ngimbone phela nazi izinto amaphilisi ayikho into ayidlayo ayikho into ayisebenzisa kadli lutho into enginokumbona enayo nje ephaketheni ilokho okuyibhox okuncanyana nje okunye nokunye angikaze ngikubone yini enzima empilweni bhuti ngazama ukuthwala oh but usho ukuthi lapha endlini uma umlila kancane wakwazama ukwenza njani ukuthwala wase ngathi ngihambanga kahle ngoba umndeni wami uphelile manje kodwa still kusafana manje nasekuqaleni imali uma ukhuluma ngomndeni ukhuluma ngomama nobaba ubasho kanjani abazali uma waginqika nemoto eya emngcwabeni kubo ubaba waba sengozini emsebenzini futhi uphuthu yabazi imali mhlampe uma uthi abantu baphelile ukhuluma ngabazali bami impela into mhlampe wakunolwazi layo noma kwaba isifo nje as normal nje abantu behlala beshona noma wena wawazi ngangazi uqaleni kodwa manje ngagcina sengazi washo ukuthi buyele emuva wakho akukho so njengamanje uzamani pho njengoba kuthiwa usebenzisa le ndlu mhlampe indlu yakho ngazi noma isigodlo noma yini lo izama njengamanje waphela uyaveza ukuthi abazali bashona and sorry-ke ngalokho sorry nje kodwa-ke yini lo oyenzayo mina ngifisa kulungile process oyenza la uma kufanele siyiqede sibe nelinye iqhinga lokuphila siqede yona bese senze elinye iqhinga elisha lokuphila so i-process yakho ithini ngoba uyachaza ukuthi kwashona abazali and wagcina wazile ukuthi izinto wawuthi uyayihlanganisa uyazenza manje labantu lapho bangitshela indlela ezihlukene zokuqedela leyo process leyo ngayiqala kanti ngaqala into nami enzima engingakwazi ukuyivela manje sengiphila ngokulalela zona lezi zinto enzima kodwa yabona nje iyakulimaza ikuphazamisile mina ngikwazi impela bafo kodwa yazi ukuthi akekho umuntu ozalwe nje nje njengawo yasenza lula uyalidinga usizo noma ngingazi ukuthi ngalithola-ke into kanjani lo dadewethu manje sengikhulumela kabuhlungu manje yabona lento ayikhuluma nami ima ngoba yabona mfethu uma uveza ukuthi uyazi ukuthi usegcina uthola ukuthi indaba abazali nani izinto ezazenziwa wena uzothini-ke lento uma ibulala udadewenu noma uma ugcina umswela ngoba uyamuzwa lo muntu indlela izinto ezenzakala ulalwa izinto umshado uyabhidlika akanamuntu ukuthola abantwana akanamuntu akatholi bantwana awucabanga lento kusasa makwenzeka ibulala yena kuyoba kanjani kuwena uyokujabula kuba buhlungu kakhulu mina kuba buhlungu ngingazi nokuthi ngingayicala yoba ngasethanda kwenzeka into enjalo and uma kungenzekanga into enjani izobulala wena uzofa mina sengamane ngibulala ngoba ngeke uyiyeke angazi ukuthi ngizophuma kanjani kuyona ngayiqala unless kunalo usizo ukuthi mhlawumbe ngingaphuma bese mina sengizwana fisha unfortunately angazi mina indaba zezinto ey'fana nalezi zakho noma ngichazile ukuthi kunzima yasinda
ekuseni phela noma ngithanda dadewethu mekhala kanje mhlawumbe kwamanje Londi ukuthi angazi noma ikhona nenye indawo kodwa mina ngicabanga ukuthi kwamanje kufanele nike nithi ukuhlukana ngokuhlala manihlukana ngokuhlala wena angazi sisazobuza nathi ukuthi sizophuma sibhekile kodwa mina ngiyafisa engathi le nto yakhe ingakilungiseka ngoba wena awukho right mina nginesiqiniseko sakhe lo awukho right so ayikho-ke impilo mfethu yobhekeka kuthiwa nje yonke into ezoza kalula yabo so uma kunento eza kalula khona into esuke izokushiya impilo nje mfethu iyazanye incengo ngendlela e-right and le mali oyichitha la kulezi zinto zakho zenzayo mhlawumbe ngabe une-license ngibona i-license unayo ayikho kodwa uyakwazi ukuthatha imali unikeze abanye abantu nenze izinto eziyilwane eziwumbhedo nje ngoba hlahla lento yakho umbhedo nje angifuni uqamba leyo mali leyo ungayithatha wenza izinto ey'sile yabo nayo umbhedo ngoba nje ihlukumeza abanye abantu kakhulu yabona wena ihlukumeze kakhulu wena nje ihlukume lezi zinto wena ziyakugqilaza ngingakade ngibuza ukuthi khona into oyibhemayo uma ingekho kusho ukuthi lezi zinto ziyakugqilaza manje zigqilaza nodadewethu wakho nje kodwa kuwesi wena nje wena ugqilazekile ngikwazi nokulala ebusuku uthongo ngibani awulali ngilala ebusuku lezinto lezi hayi mhlawumbe lo nto mfethu kufanele ukuthi uvule ispace le ndoda khona engiyicabanga ingayenzekayo Hayi ngizohamba ngeke umuntu umngani wami ngithi ukushawa umoya khona into engingamenzela yona amangalungu abangisizele sengilalela bona lezi nyanga lezi zifikayo nomchazelo ngenze hayi mhlawumbe ukukhululeka ukubuyela endlini yakho uzoza kuwena uma sekuhamba ngalelo lombi la ngikandeka ukubuyela endlini yakho awuyendala sinosala kahle hayi ngisazokubona uma sesihamba angazwakala azoba yambona ukuthi uyagula ubhuti wakho serious akekho mina sitese ngicela ningitholele usizo nje abe right ngoba nawe uyavuma ukuthi usizo uyalidinga uma kuthi uthole yami mina ngizozama ukuhamba ngoba benishilo ukuthi angithi ushaya umoya kancane abe ezilungisa yena ngiyambona uphazamisekile kodwa unokukhuluma yedwa ebusuku ngimbuza ukhuluma noba athi hhayi angikhulumi namuntu bengicela uma ukuthi ngingakwazi ukumtholela usizo aluthole usizo impilo ibuyele esimeni angiyitholi kahle yabo nje akekho nomali kodwa-ke ayikho into akuhlukumeza ngayo mhlawumbe into enzokushaya-ke akayengi umuntu omuhle umuntu oyithulela nje ekhulumela yedwa kuphela ukudla nenze njani ngiphila kanjani ukudla siyazama ukuhlanganisa soba u-2 noma ngikuthenge ngedwa cause la kakuthenga ukudla uthenga iy'nyanga lezi kuphela hayi no sesilondi mhlawumbe into engingayenza ngoba siyaxhumana kuzophinde kuxhumaneke futhi zoke ngithi ukubheka ukusiza ukuthi konje yini esingayenza ngayo ngoba mina ngiyafisa ukumbona eba-right aphume kule nto ayenzayo ngoba le mali encane asuke ezoyihlanganisa samoya akakwazi ukuyithatha azoyichitha entweni yompetho njengalala ayenzayo yabo hayi ngajabula kakhulu uma ngithola usizo I know nathi sicela indlela sifanelisa